Yokugundwa kwengane phansi phambili ngonyazi phambili phambili ngonyazi phambili sokuza ngamathi agesi hayi asibasali siyafuna phansi
liqhawe ngoba kuthiwa uyaxoshwa ume ngaphandle kwesikole ehleli security likuthiwa lingamngenisi mayefike ethi uyabikela uthisha omkhulu engena ngemoto bathi uthisha omkhulu ungiphathisa ngekhanda ngifuna ukuyikhuluma indaba yakho kwasuka ke leli qhawe leli lathi mina ngizohamba ngiyovula icala enkantolo ngakho ke amacala esinawo ummeli uzosithatha asibeke njengoyena omele leli cala esingalo ke namhlanje uyena ke sithi akasithatha si-address ukuthi amacala ame kanjani kodwa wona alilodwa mabili uzosho into wahlukanise kanjani and uma kusuka la sisuka la icala libhekaphi ngoba khona okusalayo asiseze ukubuyela kule nkantolo ngokuzwa kwami noma isingisi singishaya kancane kodwa ngizwile ukuthi okusalayo leli cala aluyilingene lenkantolo udaba liyapi lo e-high court kodwa ke phansi ngothisha abagundisi ngale phansi phansi ngothisha abahlukumeza amaNazaretha phansi amandla itetela yena kumele ukhabazela ukuthi achaze ukuze sizokwazi ukuthi sihlakazele ngiyanibingelela nonke ngibongeka abantu ukuphumelela ngobuningi nangobuningi babo leli cala elikanje ngicala elibalekile hayi kuphela ngosingaye umfana kaNgcobo kodwa kwibandla lonke lamaNazaretha abantu abakhonza ebuhleni ibaleke ngokuthini ibaleke ngokuthi leli cala noma isehle umfundi sithi umfunda kagunde njoba nansi ukuthi ke umuntu oyinazaretha iNazaretha umthetho wakhona kuthiwa aligundi uma ugundiswa lokho kuphula ilungelo lakho lenkolo nelungelo lakho lomthetho senthi ungacwasi ngokwenkolo okuyona ngakho ke icala lela akulona lo muntu oyedwa lizoba nomthelela kwisizukulwane ngesizukulwane into ezokhulunywa inkantolo ngaleli cala sona ke njengoba lo mfana lo ewumhlatshelo noma ebe uye othatha impilo yakhe wathi ngizolimela ilungelo lami enkantolo ke ukuthi esehleke kuyena kukhona ukuthi washawa kuphinde ube khona ukucwasa lokhu ukuthi washawa ke umuntu ekushaya siyaso kuyicala kuyingaphansi kwento ekuthiwa yi-assault ngakho ke ube sevula icala e-police station khona la eMlazi njoba livulela icala wavulela lo thisha wambeka isandla wabeka isandla waphinda futhi wathatha nefoni yakhe sona ke lelo cala liyaqhubeka namhlanje bakade lingenile enkantolo besisazothulelwa ngoba umuntu beqala ukufika ikakhulukazi lo obizwe lenkantolo besizothulela ukuthi ngabe umfundi akajikile yini emqondweni ukuthi ufuna ukuwithdrawa noma uyaqhubeka okusho ukuthi ke ube sephuma nesixazululo umfundi noma nezwi ukuthi cha usaqhubeza yena icala umshushisi-ke noma lo shushisa abantu abenze icala ubethe hayi ayikho inkinga ngizodlulisa kwinkosi yenkantolo ukuthi icala uyaqhubeka njengoba iqhubeka icala lomfundi ngaso sonke isikhathi uma umfundi eza enkantolo kuleli cala kubalekile nabafundi nabazali nawo zakwabo nibe khona okubalekile kakhulu engifisa ukudlulisa ngokuthinta ke manje icala akalifakileke noma esizolifaka e-high court lelo cala ke libhekele noma limayelana nokuthi mina njengomuntu owumfundi oyinazaretha usiko lenkolo lami luthi angigundi inwele ngakho ke ukukhuluma nomthetho wasesikoleni othi angigundi inwele kuhlukumeza ilungelo lami njengomntwana oyinazaretha ukuthi mangigunde kuphinde lokhu kungahlukumezeli lami kuphela ilungelo kodwa wonke umuntu oyinazaretha osesikoleni ngakho ke lo mfana lo uyiqhawe kakhulu ngoba thina usinike leyo mandate ukuthi asimfakele icala elizobe lithi kuzo zonke izikole eSouth Africa izikole ezithi abafundi babagundiswe emakhanda lokho kukuphula ilungelo labo lezenkolo futhi kubahlukumeza futhi lokho kukubukela phansi inkolo yabo amandla ngakho ke
kubaluleke kakhulu ngoba siya sakuveza saqala inkulumo ukuthi lo muntu ofake leli cala sibonga ukuthi kwenzeke lesehlo kuyena bekulindeliwe ukuthi kuqale kube khona into ekanje ukuthi ucwaseke ngokwenkolo ophuma kuyona engifisa ukuthi okubalekile ngizoqhubeka nenkulumo ukukuveza nani nazi umaniza la enkantolo nihambela leli cala asisahambeli kuphela umfundi sesihambela ibandla okubalekile ngifisa ukuveza kwinkulumo engizoyicaphuna ezimbili ezintathu uthisha ekhuluma ngebandla nangenkolo yakhe wayeze ethi kwesinye isikhathi hamba uyotshela ushembe wakho uNyazi lwezulu azakhela isikole la khona nizofunda khona Phansi ngothisha abahlukumeza ingane phansi. ngakho ke ngizama ukuthi la ingayibo kuphela ngomfundi umfundi ingebandla ingonyazi ngoba uthisha bekhuluma kambi ngebandla nomuholi walo ikakhulukazi emphasize ukuthi umholi wenu ukuthi akakwenzi ngani ngakho ke ingakho ke nathi sikuthathele phezulu kodwa ke enkantolo lesi sizoyihamba mekukhulunywe ngezinto ezithathelwa phezulu balindele ukuthi nina uma nithi ningabantu abangaphezulu kwa 12 million wase kuvela abantu abawu2 futhi umdlalo lento yenu enkantolo kufuna le ngoba niyelibone mekuthiwa kuboshwe umuntu oyigqi ukuphuma ngisho nesinedolo naleli cala lesicuza lesihlenga kulabo abantu esibabonayo namhlanje kokulandelayo lande inani labantu Amandla. iyakhulukazi njengoba icala sizolifaka e-high court lapha e-high court asilifakeli kuphela kwelokuthi akabuye esikoleni kodwa nolokucwasa kwenkolo yakhe uma ke wena nawe lento le uyibona sizokuhlukumeza nabanye abayolandela emva kwakho bayohlukumezeka ungabeki usufolda izandla uhlala ekhaya siyacela ukuthi abantu mabaphumelele engithanda ukuqhubeka ngakho ukuthi njengoba ke umfana ngichaza ngalodaba lakhe lesibili icala sizolifaka e-high court kube kuthathwa isinqumo sokuthi ke uma umuntu ngabe uthisha ngabe i-security ngabe i-school governing body ngabe principal whoever ezikoleni ethi gunda inwele lokho kuphambana nomthethosisekelo wezwe lonke akwamukelekile akuvumelekile okwesibili lokho kukubukela phansi inkolo yomuntu le esukethi akangaguli ngoba le nkolo ayivuka izolo ineminyaka ngaphezulu kwelikhulu nelishumi yabakhona ezinye zezinto esiyivezile lezo sona ke ngiyacela ukuthi abantu esibabonayo mase siya lapha eDurban High Court ukuthi ke iningi labantu liyibonakalise sidlulele phambili ke isinqumo ke sothathwa yijaji lapha eDurban High Court sobe sizobheka ekutheni ke hayi kuphela kulomfundi ngoba sithina kuzo zonke izikole eSouth Africa makungavumeleki ukuthi ingane ezingamaNazaretha zigundiswe izimele kukhona ke sibhekena lapho icala ngokubonile umfundi 2 umqonda koshintsha nasezikoleni kubantu eseke sabasiza manje sathi salifaka icala kufika umzali esethi hayi xoxa mmeli sasixoxile nothisha eyangiyasaba manje leyo nto ayisebenzi sizoqhubeka sifike egcineni ebengikuthanda ke nokudlulisa ke umntwana sesibe siswabhalile amaphepha socela igungu ngegungu lezi emele mina ukuni-update njengebandla zini-update usikuphi namaphepha sesiqedile ukuthi ithini isuku lecala kuyiwaphi manje sobe sikwenza lokho ngegungu negungu esobe sisebenzisana naso ezothatha futhi le nkulumo zini-update nani welike yilokho bengithi angikudlulisi bese nginxesa kakhulu abantu bebonakalise isupport yabo kulokho ibalekile isupport ukuba khona kwakho kubaleke kakhulu inkantolo iyathatha lento njengento ebalekile ungabi khona komuntu ibona ukuthi leli cala alibalekanga ingakho kubalekile ukuthi woze enkantolo ukuze musu khona okunye ke ngengakhuluma nozakwethu sathi ke umfana nakuba kuuye oletha lolu daba kodwa kunabantu abaqonda kangcono ukuthi kungani inwele engafanele sigundo thina sichaze lokho obekulingene yena
kulabo abafisa ukuthi nathi sifisa ukuphonsa amagama sitshengisa inkantolo ukuthi nasi isizathu kuthiwa iNazaretha iyinwela bangakhuluma nabantu abazi inhlaka abaniphethe labo bantu bese beza kuthina sizama ukuthi siede uvo lweni ukuthi nina ngoku-understanda kwenu ngokokwazi kwenu kungani inwele ungafanelanga sigule. So thibe sesiqede lokho ke bese ke nani nikwazi ukuthi ke kwisinqumo siyokhishwa inkantolo engicabanga ukuthi siyoba ingqophamlando nani nazi ukuthi nabakhona kumlando. Ya ilokho ke ngiyabonga kakhulu isikhathi abantu ke saba basichithile ukuze la ecaleni nangokuzayo siyacela ukuthi niphumelele. Cabangela ukuthi kulelo ezobe ngene e-high court ukuphumelela kwenu sidinga inamba engaphezulu kwalokho khona ngizohlezi ngi-updateana. Siyabonga kakhulu. Yeah, well ngokwe-high court njenganamhlanje nokwe-equality sibe sesichazelwa ngaphakathi manje ukuthi izosuke idelay mizoholdwa i-equality court ngoba idinga i-enquiry noma lento ekuthiwa ukubheka ukuthi izehlo zehleke kanjani okungaze kuthathe isikhathi eside okungenani ake sibe se-high court la khona izinto zikwazi ukwenzeka khona ngokuphuthumayo. Ngakho-ke e-high court ngimchazele umfana ngathi sizowafaka amaphepha ngawuLwesihlanu lo i-date sobe siyithola kubo lapha e-high court of which i-date so sesidlulisa kulaba abaphethe nabamelene ukuthi bani-update labo bantu ke bazobe nazo sayudaba nalo la lihambe selifeke khona nansi nane-date esizoyithola ngoLwesihlanu. Amandla! Ayibona phansi bo! Amandla! Phansi ngothisha abahlukumeza ingane zamaNazaretha esikoleni phansi! Babusho. Asibonge kakhulu bagcwele ukuthi sifike siphume ngobuningi bethu. Ngiloko ngixhumana ke nommeli amaphepha lawa akhuluma ngawo kulokho wathumela uzowathumela futhi kumina sophinde sinazise futhi Sorry niboma. Sophinde ke sinazise ke i-date enye esophinde kuhlangane ngayo ukuthi sohlangana nini sohlangana kuphi ummeli mesewafakela amaphepha ekufanele wafake e-high court. Ngidlulisa ukubonga kakhulu ukubona bonke abantu abathatha isikhathi sabo ukuthi bazoseseka njengoba silana nje silana ke kakhulukazi sikwenze ukuthi sisukumele phezulu njengenabatshu yaphakathi komuzi ukuthi umntwana mangabe mngaka ufola ngaphansi kwesigungu senabatshu. Ithi weke sibone khona ukuthi ezinabatshu asikwazi ukuyekela umntwana ahlupheke nje ahlukumezeke ngendlela ahlukumezeke ngayo. So ke ngisizoloku inabatshu i-communicator nommeli ebese sibuya information si-circulate ngendlela esirculate ngayo. Ngithi angibonge kakhulu kubona bonke abantu abaphumelele. Ngazi mhlawumbe wena mshumela sizosipha isibusiso mina ngiyazama umfundi. Cha engakakhipha isibusiso ngoba nomfundi sinanga. Bengithi bangcwele angiqale ngidlulise ukubonga ngindaba ezithi sinenkosi lapha phakathi kwethu ngesizwe sakwabonga. Ngiyazi ukuthi la khona izisebenzi zonyazi eqhamuka abanye baqhamuka kokubena endwedwe. Khona abanye abasuka ko-Maranhili ngokuhlukana kwabo abazukwazi abanye baqhamuka koMbumbula abazukwazi ukuthi besinobani cha besinondaba ezitha la phakathi kwethu kumele kwazeke labo ndaba ezitha kwaBombo eMthwaluko. Siyabonga kakhulu lokho ndaba ezitha nkosisizwe. Ebese ngidlulise ukubonga mina kumfowethu ummeli. Ngicela isibongo ngazizwa ukhabazela. Ngidlulisa ukubonga ukukhabazela akuxhawuli mina ngixhawulela wonke amaNazaretha owamele kwawena kuthina ngaphandle kwalomfana ukuthi uyiqhawe nakithi uyiqhawe ngoba akuvama abameli abanye ukuthi inkolo yabo bayiveze masekudla. Kodwa mhlambe sekuyilezo sikhathi uthe uHlembe afundana ukuze nikwazi ukuvikela ibandla. Ngibona lezo sikhathi sifika inyanga zile ekhulume ngaso ukuthi alivikelwe ibandla. Manje ke siyakuthembisa nami nje ngilwe kakhulu ukuthi sifike la. Siyakuthembisa ukuthi zonke indawo lasixhumana khona ikwanabasha malevela khona ngakuveza ukuthi ubaba wazile ngalolu lusuku njengoba nila nisemthethweni bengikhona umshumalo ndwandwe usendleleni nje awusefikile umshumalo ndwandwe
ubikile kubaba ngikhona ngolesine udaba baba wakhipha isibusiso silanje ngesibusiso sikababa. Amen. Uphinde futhi kube ukuthi inhlaka omshumayeli umkhwanazi baphethe nabasho bazisiwe ngathi bangumthinta ngathothi uhlongo mazi bazisile okusho ukuthi sisazophinda futhi sibuyele khona futhi naye ubaba usazobuya yazisa ukuthi udaba lihambe kanjani seluya kuphi njengamanje mhlawumbe logcina lubuyele ekutheni limenyezele ebuhlenti amanazitha hamba usupporta. So ingakho ngithi mina leli case ikali incane manje sala njengoba siya lapha isiyinkulu sengangomhlaba ngisho ukuthi ke nathi njengoba sila singasali lo mlando waseThekwini iloko bengithi angibusho nje nami ngemncane ukuthi indlela engijabule ngayo mangabe sithola ummeli okwazi ukuma nje angathi mina ngisesenta mina ngime ngapha ndangapha ekubeni nalabo abantu banommeli wabo vele fana side nathi uyabona manje ke ngiyakubonga kakhulu lokho Khabazela phinde ngizobonga nakubaba uHlobo ngoba ngeke ayibongele ubengatshelwa ngalolu daba ayihlalile phansi uyasebenza ubesebenza uyeke yonke leyo nto yakhe kodwa phakathi kwethu njengoba sikhona la nawe manje labantu bebe u3 nje kundaba ezitha kumkhize kuhlongo kuyimina bengeke ibe nje lena kodwa ukuthi kuphume lento yokuthi amaNazaretha akhona azosupporta lensizwe yakwaNgcobo emeli sibongo lento ngithi umlando uyayiphinda inkosi yamaqadi yakwaNgcobo yameli ibandla namhlanje uNgcobo omncane ongaka futhi uzomela ibandla ngento eyasihlupha kudala omkhulu bethu babegundiswa ngikhule nami nje ngiyasazi isikele singena ngapha sophuma ngapha kodwa sikaze siyenze into enzweli mfana yabona mhlawumbe uzohambisa indiza phezulu amandla siyabonga kakhulu banxele ukuthi nikhombise isasasa nogqozi novukufukulo ukuthi nizothamela lezi ndaba ezibhlungu ezehlele lomntwana oyiNazaretha olandela unyazi lwasebuhleni bamaNazaretha ukuthi othisha basabuka ukuthi umntwana akanikezwe i-teaching and learning kodwa babuka kusuka enzwanini zakhe kuze kuyofika phezulu einweleni bayeke ukumfundisa izifundo ekhanda babuka ukuthi uneinwele enjani unekhala elinjani unamashiya kanjani. Siyabonga kakhulu ke ngathi noba ledlula nje icala liya phezulu eHigh Court uxhaso manje ngaba likhulu kakhulu liphinda phindwe ka10 kuloko kuyikhona izwe lonke libonise ukuthi lo nkulunkulu esemlandelayo semlandela ngoba kuunkulunkulu oqhamuke emazulwini. Amen. Inkosi enibusise nonke ke nenikhona namhlanje lapha nihambe niye emakhaya nesibusiso. Amen. Sanibonani umfana kwaBlose lona sizosupporta sikemlazi sizosupporta la umfana obegundiwe esikoleni umfana kuvulile icala somsupporta la sithi phansi ngaba othisha abagundisa izingane phansi. Ngibingelele abalaleli nababukeli igama lami uThuthukani namhlanje sisemlazi High Court asemlazi sizosupporta omunye wafethu othole ukuthi angaphatheki kahle esikoleni ngokuthi bamgunde ikhanda. Kuyindaba ke ende kakhulu lena uthi sibhekana naye esikoleni nathi siyakhulumela izikhazi zethu sisafunda ukuthi sasigundwe ekhanda. Namhlanje ke sithi cha akuphansi nje ngokugunda kwengane ezikoleni phansi. Wonke umuntu unelungelo lokufunda futhi unelungelo ukuthi ahlonishwe ngokwenkolo yakhe noma yipi believer suke naye esikoleni. Lelo thuba lelo fanele anikwe lokuthi ahlonishwe. Ngiyabonga.